Sanibonani-ke guys. So nansi ke recipe yomukhodu noma usu enaniyicelile. Uzowasha kahle usu lwakho wenze sure lwashisisa amatshe aze aphele. Ngoba ngaloka lokho uzodla inyama enomgubane. Ebese ufaka ebhodweni ke usu lwakho ufaka amanzi. Mina ngithanda uku-add izili ngoba nje ngiyanyanya nje ukulinda usu libile isikhathi eside ngize ngisuthe iphunga ngingakaludli lona. So izili izothi ukusheshisa kancane noma ngeke isheshise kakhulu but nje lo mehlukwana we-hour mkhulu kabi. Okay, ebese ke uthatha onions wakho no garlic. Abanye ngibone be-add carrot nama peppers. Nalokho anginankinga, wenza indlela othanda ngayo. So mase lithambile usu lakho uyawufaka onions wakho, ufaka no garlic, ufaka no curry wakho or leya i-cube le no rex akekho ngayazi. Ebese kuyagoqoza uyavala. Uma usu soft kahle u-onions wakho usu-add ke isoup. Sekuphelile njalo bafethu. Umukhodu awudingi nje izinto eziningi. Abanye ke bayawuganisha ke mina bengaqondanga ukuganisha guys, bengifakela nje upelepele ngithanda udla okubabayo.